Bafe ngakusho ukuthi izikhathi sezihambile manje. Izikhathi sezihambile akusafani Awungibuki. nakuqala kwakushalaza. Buke ngane yami. Ikhathi ihambe nani? Ihambe nami. Ikhathi. Ukuthi ungatshena mina uthi angithanda. Zihambe nami. Kuyikona kodwa ngikhuluma kuyikona ngikhuluma okusenhlizweni. Waze Akulona iphutha. wangilulaza. Ngumama mkhokheli. Bazothina abakhokhele ngibakhokhelayo. Nentsha le engiyikhokhelayo ukuthi ngiziphathe kahle. Sekukhona umuntu ongithandayo le enkonzweni. Uhlezi ma kodwa ushumayela ngothando njalo kodwa le nkonzo Eh ngane yami ngisengiqonda ukuthi uthando labantu ukuthi sithandane emhlabeni. Hayi ukuthi ubone mina ukuthi ufanele ungithande. Hey, Eh mama wena mhlambe bungakaze uyilindele lento le ukuthi uyakuthanda. Eyi ngiphatheke kabi kakhulu ngishocked ukuthi ingane ngangitshela ukuthi iyangithanda ngingayizali. Lezi ngane ngangizipha imali zesikoleni nginabukelisa uma waze eyishiya kumina. Ingane engiyikhulisile le, umngani wengane yami behamba nezingane zami beyodlala ibhola. Manje sibona ukuthi ngingangena ingangena phakathi kweziketi zami. Ima ima ingane yakhe inganga naye yini? Yebo ngane yami, yebo ingane ngane yami first born yami endala. Ukuthi manje singangitshela ukuthi iyangithanda. Ithi mina iyangithanda. Ngobani kangaka ngane yami? Ungibone ngizweni. Ungizwe ngithini? Unangaki iminyaka mama utshela ababukeli? Ngane yami mina ngina 43. Ngina 43 years ngane Bafo yami. bafo uthe unangaki iminyaka? Ngina 25 yazi bengithi uma ukhule kakhulu 43 akuyona into engako le. Hayi bo ngane. Ungakhona ukuyendlisha u40 Hayi bo ngane yami. Awu ma, awu. Hayi bo, Nikhula musu ungixolela, niguga musu late ungixolela. manje, niguga Musu late. ungixolela. Okuyibona Awu. kodwa nasesontweni Ukuthi masugida. BP. Ngaze ngafa. Ngaze ngasha we ma. Kodwa yini engiyenziwe le ngane? Mama nangu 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 uthi uthi uthanda indlela ogida ngayo yazi wavele wangihlisa mama ngicela uyehlisa umoya yabo ezinye izinto azifuni uyizise enhlizweni kakhulu yabona ngiya understand kodwa lento mhlawumbe izokululaza lapha phambi kwabantu yabona leyo Ngane yami. Ngaze ngiphoxa ingane. Unayo umyeni mama? Yebo nginayo ingane yami kodwa uyayiphuzela nje isidaka ubaba wakwami. Kodwa hayi ukuthi ngase ngashelwa izingane zibona ukuthi idlala ngami. Bafa ubona ukuthi mhlawumbe uthathe iadvantage ukuthi ngoba uyamazi umyeni wakho ukuthi uyayiphuzela. Ngiphawula nje ukuthi ubaba uyaphuza ngoba ngiye esontweni ngiye ngikhulekela ukuthi ngelinye ilanga ashintshe abe umuntu Uyangena oright. khona-ke impela. Ngifuna futhi ene ukuthi Usakuthinta aphendule. nje? Kodwa ngane uthini kumina ukuthi usangithinta? Yini ungithintani? Yini le thintwayo? Uthinta mina. Hayi yehlisa ulaka. Uyithintwani? Thintwani mekuthini? Ilona lo laka engifuna ukulehlisa. Hayi bongani. Uzokwehlisa ulaka kumina. Ingabe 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 mama ungathi Ngibingelele mbukelo weVumani Film lo khuluma Vumani walekwa emhlabeni linganawo sona madoda le phansi emanguzithiwa kakhulu balundu egcini kodwa kuyasikho lapha. Bhuti wami ngibingelele ngabe namhlanje ubani okushisayo ngobusha uthando ulandisa umbukeli esabuka ubani owakuphi usukaphi bafo? Ngusizwe igama uSizwe wakaMbanda ngisuka endaweni yaseMpangeni phansi leMpangeni. Udaba engilizwele namhlanje udaba oluhluke kakhulu la. Nginenkinga insizwa yami la. Kunomama umama umfundisi webandla nje la ngakithi. Ey ngiyamthanda lo mama, ey ngiyamthanda. Manje ey bengifisa ungisize. Bengifisa ungisize ngoba ukhulile yena uma kunami kodwa ke ya ngoba besho nje ukuthi hayi uthando alihambi ngaminyaka. Ya bengicela ungisize nje ngalolu daba. Mhlawumbe mfowethu uke wazama mhlawumbe ukuzama ukuthi uyomtshela mhlawumbe noma uvele kwenzakalani? Hey uvele ngishawe igwababa unesithunzi yena umama unesithunzi nje uzombona nje mayeqhamuka ngithi sengisiqungile isibindi ngaso leso sikhathi. Hey mase ngimbona ese shaye nesiphika sakhe hey ngibe novalo insizwa yami. Ngabe mhlawumbe unangaki mhlawumbe uselumbukeli lo mama? Hey hey ngathi lo mama ukhulile yena. Noma ungawazi iminyaka yakho wena unangaki? Ukhulile mina ngina 25 kulo nyaka. Manje ukubone umbuka ukuthi yabo lo mama singamesha naye. Akubalulekanga lokho kakhulu, okubalulekile ukuthi nje mina nginothando lakhe. Awucabangi mhlawumbe inkani uyamhalela noma mhlawumbe awucabangi kanjalo bafu, uyamthanda ufuna abe umuntu wakho Awunaye wena umuntu onaye, kwenzakalani? Ey, kukhona phela nami la engibambe khona nsiza yakwethu, kodwa ngifuna yena la kahle kahle umama. Akukho serious, into nje ebisi inenkinga vele ebinazo. Yiyo kahle kahle ngibona ukuthi singazwana nomuntu othanda ukuthi ukukhula kangcono. Babukeli beVumani Film, niyayibonela kunjani eSouth Africa, niyayibonela kunjani eAfrica, umhlaba wonke. Uyabona izimo nje ziyafika, baningi abayifihlayo. Uma uhluleka sinike inamba yakhe, usibhalele nathi sobe sesimthinta lowo muntu sinihlanganise. Ewu South Africa, ngiyacabanga ukuthi singamosha isikhathi, njengoba umfowethu emthanda umuntu kumele simthathe simbeke la. Bafo, siyenzile appointment, remember usibhalele 3 weeks ago, uyakhumbula? Yebo yebo, nganibhalela nje nganicela ukuthi ningithathele lo daba lolu ngoba selingihlulile. My team, sekuyisikhathi sokuthi umama sisakeze ngaphambili ahlanganyele nathi. Awu madoda, kwelika banana ziyenzeka, umhlaba wonke ziyenzeka. Inkinga sikafiki la ungakhona ukuzibona ukuthi ziyenzeka. Hey bafo, South Africa, Africa yonke la nikhona, noma ngabe nikuphi, sinithanda noma ngabe nikuphi la ukhona ubona khona le video, zonke izinto zakho zenzeka. My brother, ngiyacabanga ukuthi manje bamlethe manje, uyabona? Yeah, sekuyisikhathi. Uzokwazi ukuyikhulumela? Eh hayi, ngizokhuluma nsizwa. My team, ngiyacela ukuthi nimsondeze umama, kube njalo kuvele kushise one time. Hey Nkosi yami. Oh. Hey, ngiyakubona lapha ismile sakho. Sisho something. Sawona ma wami, uyaphila? Yebo ngane yami, ngiyaphila. Ninjani? Ngiyaphila ma wami. Igama lami nguVumani, mina imina becela ukuthi sihlangane nawe. Ungathuki, inamba yakho nje sithole kubhuti. Uthi khona nje angazi ngakubeka kanjani, khona nje into emshisayo, uyabona. So mama, ngakuyichaza nje umbukele ekubuka lapha, umuntu okanjani, mhlambe ngabe mhlambe une tavern, ngabe mhlambe kwenzakalani ngempilo yakho? Mina nguNomvuselelo Nguse, ngihlala ngiphethe ibandla lesonto, ngumama mfundisi esontweni, ngumama nje ojwayele ukuthi ngishumayelele enkonzweni, ngipressurize intsha, iyouth kanjena, ngikhulume nje nayo ngekusasa layo eqhakazile. Ingabe uyamazi ubhuti? Ingane yami le esontweni ivakashile, kayizwile, ayijwayele ukufika fika esontweni, ivame nje ukuthi ithi qwa qwa ngalezo zinsuku, ngijwayele nje ukuyibona. Amehlo ami nje ayijwayele kakhulu. Ubungakaze mhlawumbe ucabanga ukuthi uwina isoli mhlawumbe asasekhonza ebandleni lakho? Bengeke ngicabange, ngibona ukukhuthala kwayo ukuthi iyathanda ukuza enkonzweni, ukuthi ngeke ngiyicele ngelinye ilanga ukuthi isivakashele njalo, ngilokhuzane ngiyigqugquzele ngokholo ukuthi umuntu omusha uthanda ukusonta uba umuntu onjani, uphila yiphi impilo, ngoba ngiyambona ngathi aphila impilo e-right, ngathi nje uyile ngane ehluphayo, ethanda izinto. Bafo, nangu umama usefikile, ungake nje ukhiphe konke okungaphakathi. Uma ucabanga mama, awunayo isho ukuthi ukubizeleni, mhlawumbe wamphatha kabi efika enkonzweni yakho? Angicabangi ngoba ingane ngiyiphatha kahle, angikhumbuli ukuthi khona mhlawumbe iphutha engalenza, kodwa phela umuntu uyawenza ama-mistake, ngenze kube mhlawumbe khona la engamshayisa khona. Ingane e-right engikume ngiyibone ivakashe esontweni. Bafo, ungathini ukuyiphawulela wakho? Ngibingelele nje, Mamnkosi, angiyona ingane. Bafo, engingakusho nje ngalodaba lo, sengikhuluma sengibuyisela kuyena uma kahle kahle udaba olungilethe la, alukho lubi, akuyona into embi. Ngizwe ngize nje njalo mangifikile lapha ebandleni lakhe ehlezi engihlula lamagama ukuthi ngize ngizowatshela, ngizotshela wena lamagama ngoba unesithunzi kwemanje nje, ngiyajuluka, ngiyavevezela, buka nezandla ngoba ngifuna ukusho lokho engifuna ukusho kuwe, kodwa ngiyakuthanda. Ngani yami, angizwa, awungiphindele. Ngiyakuthanda ma, and anginawo amahloni ngalokho. Kunjani emhlabeni? Liyabhubha, liyabhubha. Ngiyazi imali lento le iyathusa ngoba sikhule phambi kwakho, kodwa ngiyakuthanda. Hawu ngane yami, ngikuzala, ngikuzala. Ungitshena lokho. Ngikuzala. Ungangengane yami first born yami. Ngikuzala ungitshela ukuthi uyangithanda. Bafunga ukuthini ukuyiphawulela wakho? Bafe ngingakusho ukuthi izikhathi sezihambile manje. Izikhathi sezihambile akusafani nakuqala kwakushalaza. Buke ngane yami. Izikhathi ihambe nani? Ihambe nami. Izikhathi ukuthi ungatshela mina uthi uyangithanda. Zihambe nami. Kuyikona kodwa ngikhuluma kuyikona ngikhuluma okusenhlizweni. Waze wangilulaza. Ngumama mkhokheli. Bazothina abakhokhele ngibakhokhelayo. Nentsha le ngiyikhokhelayo ukuthi ngiziphathe kahle. Sekukhona umuntu ongithandayo le enkonzweni. Uhlezi ma kodwa ushumayela ngothando njalo kodwa le nkonzweni. Ngane yami ngisengiqonda ukuthi uthando labantu ukuthi sithandane emhlabeni, hayi ukuthi ubone mina ukuthi ufanele ungithande. Hey. Hey mama wena mhlambe bungakaze uyilindele lento le ukuthi uyakuthanda. Hey ngiphatheke kabi kakhulu ngishocked ukuthi ingane ngangitshela ukuthi iyangithanda ngingayizali. Lezi ingane ngangizipha imali zesikoleni nginabukelisa uma waze eyishiya kumina. Ingane engiyikhulisile le, umngani wengane yami behamba nezingane zami beyodlala ibhola. Manje sibona ukuthi ngingangena ingangena phakathi kweziketi zami. Ima ima ingane yakhe inganga naye yini? Yebo ngane yami, yebo ingane ngane yami first born yami endala. Ukuthi manje singangitshela ukuthi iyangithanda. Ithi mina iyangithanda. Ngobani kangaka ngane yami ungibone ngizweni. Ungizwe Unangaki iminyaka mama utshela ababukeli? Ngane yami mina ngina 43. Ngina 43 years. Bafo bafuthe unangaki iminyaka? Ngina 25 yazi bengithi uma ukhule kakhulu 43 akuyona into engako le. Hayibo ngane. Ungakhona ukuyendlisha u40. Hayibo ngane yami. Awu ma, awu. Hayibo nikhula niguga late manje niguga late. Ukuyibona kodwa nasesontweni masugida. BP. Ngaze ngafa. Ngaze ngasha we ma. Kodwa yini engenziwe le ngane? Nangu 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 uthi uthi uthanda indlela ogida ngayo yazi wavele wangihlisa mama ngicela uyehlisa umoya yabo ezinye izinto azifuni uyizise enhlizweni kakhulu yabona ngiya understand kodwa lento mhlawumbe izokululaza lapha phambi kwabantu yabona leyo ngane yami ezangiphoxa ingane. Unayo umyeni mama? Yebo nginayo ingane yami kodwa uyayiphuzela nje isidaka ubaba wakwami. Kodwa hayi ukuthi ngase ngingashelwa izingane zibona ukuthi idlala ngami. Bafa ubona ukuthi mhlawumbe uthathe iadvantage ukuthi ngoba uyamazi umyeni wakho ukuthi uyayiphuzela. Ubafo ngizocela ukubuza ukuthi ngithathe advantage ekuthenini shuthi umyeni wakhe ngoba ephuze ikephi la shodisa khona la mina shuthi kumele ngifike ngizo-eda khona. Ngoba phela mhlambe kungenzeka ukuthi wena ubone ephuza wena mhlambe awuphuzi mhlambe uphuza nje uyabona uyayilimitha mhlambe awucabanga mhlambe uzothi uthathe advantage. Ngeke ngibe mningi lapho mina kodwa ngoba ngize kumanje bengifisa nje ukuthi sibe nento yethu esasivumelwana. Usaqhubeka. Usaqhubeka usakhuluma leyo nto. Usaqhubeka. Awumboni njengoma wakho mhlambe engakuzala? Yebo wayefunda nabazali bethu kodwa esikoleni kodwa asisekho lapho nathi sesikhulile angeke ngisagxila lapho kakhulu. Uma ya Glory Jesus. Ngokuthi ontanga babazali kodwa ngaze ngahlupheka. Akuyena owakithi. Hallelujah. Mama mhlambe wena bungakaze umbone mhlambe njengomuntu mhlambe ngincese ukusho njalo ngiyazi ukuthi unomuntu mawami umuntu wenkonzo mhlambe bungakaze ubone mhlambe indlela ayenza ngayo akukho beke wakwenza kuwena. Lutho ngane yami ebengibingelela nje athi lama oledi ngithi yebo ngane yami ngiqhubeke ngenkonzweni sengiyathuka ngizwa lesi sigameka sengitshena sona. Bengakaze kubuke ngenye indlela mhlambe ngikushaya ngesinye ismile. Ebengibuka ngane yami kodwa nganaki ngicabanga ukuthi ingane phela lezi ingane sezadla lezi zinto zayo angazi ukuthi kuthiwa yini imigwinyo yini oncika sezidla lezo zinto ngicabanga ukuthi ingane idakelwe yilezo zinto bengazi ukuthi ingane kanti ngicabangela into enzima kangaka emhlabeni kodwa ngane yami yini leyo isho kumina uthando uyalazi lona into ekuthiwa uthando. Yebo ngiyalazi noma ngingalazi ngicela ukuba uthi wena ongazisa lona. Hayi bo ngane yami. Ngilazi. Yini lento oyisho kumina? Yini lento oyisho kumina? Nanokuthi hayi ngcono ngikuthandazela ayikho lento. Khipha amademoni, hayi ngikhipha amademoni. Hayi ngeke ngimkhipha amademoni uyangisho. Hayi myekeni uma angibeke izandla. Yini izandla zakhe zingakujabulisa yini wena ukuthi hey hey bafo hayi uyangibona nje bafo mese eduze kwami ukuthi ngiba njani. Sengithe nokuthi ukuqaqeka kancane. Hayi bo Nkosi. Emzimbeni. Manje khona le nto engingayitholi wena unawo umuntu wesifazane yini bafo? Bafo ngoba ngisho nje ukuthi nginaye kodwa Akufanele ngabe ngiyavuma ukuthi nginaye kodwa ingoba uma uyazi uma wengane kodwa ayikho into eserious esihlanganisile nje ingane nje yabo akuyona into etheni. So buyimisele ukuthi umenze noma bufuna ukuthi nenze into enekhoneni. Hayi kukuyena uma singayiprivate kodwa mina bengifuni ukuthi into yethu Hayi bo ngane yami. Muthi Ngibuke yizwe nawe. kuzoba ukuthi Ngikuzala. kuzoba ukuthi asimhloniphi kodwa ubaba yabo. Kodwa manje uyafana nomuntu ongekho yabo ma. Awubukela indoda yami phansi awungiboni. Phinde ngikuthathe la Awuyiboni nge-i20 nayo, ngikuyise awuyiboni. esontweni uhamba ngeenyawo kodwa imoto ikhona ngoba ukwazi ukudrive umyeni wakho ukhona. Awuyiboni Ngikuthathe ngane yami, ngikubeke awungiboni. esontweni ngilande ngikubeke. Simple. Muyogrosa ngikhona. Kuningi nje ongakubenefit empilweni yakho ngokuthi ngibe khona. Eh, angizwa. Ngibenefit mina ukuthi ngithandane nawe ingane yami ngikuzala. Ngibenefit. Ya ma ngicela ususe leso Kuzothiwani sithombe. isithunzi sami nje enkonzweni ngumama mfundisi. Ya. Kuzothiwani nje? Ngicela ususe lesa sithombe nje unginabukelise ungibuke manje nje ngoba sengikhulile manje ususe nje lesa sithombe ungisula amafinyili ungibuke manje iyona into engikubonayo ukuthi kwenza ukuthi kube nzima ukuthi ulamukele uthando lami ukuthi ucabanga kakhulu ukuthi Ngoba wangikhulisa. ngangikuphipha ngane yami, ngangikuphipha ngikusula amafinyili. Usukubona ukuthi manje fanele manje ngithandane nawe mina. Mina ngithandane nawe. Ibikhona odwa indlela ebesingenza ngayo. Yiphi sobabili. ngane yami ngicela ungicacisele yiphi indlela ebesingenza ngayo? Awubhemi kodwa. Awubhemi. Hhayi. Kambe yini lento enibhemayo? Yini? Iwonga noma inciki Hhayi. noma ihaba? Ubhema kuphi-ke wena kulezo zinto ey'ntathu? Hhayi angiyiphethe kahle impela kodwa angizidli nje idakamizwa. Hayi kodwa indlela ey'theni. okhuluma ngayo ngathi udla zona. Indlela okhuluma ngazo. Ya phela nginakho lokho engikusebenzisayo ukuthi ngibekezelele impilo kodwa angiyena umuntu ongabe ukuthi sedlubulundele ey'dakamizweni umuntu kusawumuntu Ngane yami uma ungibona engingasebenziseka nje uhalela naye. ukubona umzimba wami. Nguma wakho ngikuzala. Ngikukhumulele ngibe nqunu ngikhumulele ingane yami. Hayi awungiboni ngane yami ngempela awungiboni. Eh, Awungiboni. eh, Yazi udinga ichiphi. Udinga ukufakwa empophomeni. Udinga ukufaka empophomeni ukhulekelwe ukhishwe lamadimoni onawo. Idimoni lelo nalo. Hhayi shuthi lo thando lungihlaselelwa. Hayi bo ngiyakukhuza ngane, ngiyakukhuza. Lokhu ngikukhuzile ngiyakukhuza. Ngizoze ngikubeka isandla. Ngiyakukhuza nje. Hayi ngizoke ngithi kodwa emangwasi ngoba mhlambe isingaphambi kwabantu befaka belento le ngiyenze vele kahle ngoba udoda ngikuqonde eceleni ngoba ngathi kwezinye izinto Hayi unakho kuyakhuphukela. ukuthi ube Kuyanyukela noma namahloni. kwehlele Because- kuyakhuphukela. Ngane ngitheni kwena? Angisho ukuthi ngimdala ngumama mfundisi. Ya ngiyakubona lokho ma. Kodwa nami bengeke ngikusukele kubona bonke omama bikhona Kambe ingane zamanje ayisafuni ngifikile. ukuthula mekukhulunywa. Ayisafuni ukuthula. Ayisafuni ukuthula. Ibikhona kodwa indlela na obuwenza ngayo nami eyenza ukuthi ngize ngibe nale mcabango. Ikuphi Engigcine engikwenzile ngibe bengijayive esontweni noma bengishumayela bengijayive uze ubone ukuthi ufanele uze ungifense mhlambe ngibe into yakho bengijayiva yini mengishumayela ngoba Manje manje bengikhuluma manje inkosi manje mama lapha esontweni ugqoka kanjani mhlawumbe enkonzweni noma endaweni? Ngigqoka ngane yami iy'ngubo ezinde ngoba ngigqokile ngihloniphekile ngoba ngumama mfundisi. Angave ngigqokosheqe. Angazi le ngane uthi ngiboneni. Shuthi uma ingibuka ngihambe ibuka yonke into. Awucabanga ukuthi iyachazeka mekubuka ngoba isho. Ichazwa yini ngane yami? Yini engachaza yona ngane yami? Wena mama uyazisola yini uma uthi uyakuthanda uma uyibuka wena? Hayi ngiyayisola Akumele kakhulu. izibusheke ukuthi ihleli nje emzimbeni. Ngiyayisola ngane yami ukuthi Yabonakala. ngathandana nengane yami. Le ngane ngiyiphiphe incane ngoba ngisho sade ngishintsha amanapukeni ngiyiphi amashumi esikoleni ingangengane yami endala. Mina engifuna ukwazi nje ukuthi ngiyakuthanda. Mhlambe bukubone nje ngesinye isikhathi mengifikile lapha kwakho nje egcekeni ingane zakho nje zingekho ukuthi bengijabula kanjani. Kakhulukazi nalolu suku leli nje khona lo suku leli awuphuma ebathroom ngaphandle ubhinca ithawula. Kanti na uzile kwami ukuzobuka i-TV uzobuka mina. Uzobuka Eh. mina uthi ngibhinca amathawula. Ngangizele vele ukuzobuka i-TV kodwa nawe ukhona. Hayi bo ngane yami. Udlula nje phambi kwamabonakude ngabona ukuthi hayi lona i-oledi Izwa nje nga Lididisile. izwani izwani ungibiza nge-oledi. Bafo Kodwa- manje bafo manje awukazi ube namahloni ukuthi mhlawumbe ubaba mebuka le video le mhlawumbe ngafuna ukuthi akwenzakalise. Hey. Hey amahloni. You can't shame the shameless. Amahloni into engasekho. Into engasekho amahloni. Uzofela ngaphakathi futhi uma uba namahloni. Inkinga lento ilimaza mina. Manje wena ke muya lapha enkonzweni bafo, buya ngoba enkonzweni uyokhonza noma buya enkonzweni ngoba mhlawumbe ufuna ukubona yena umama. Kahle kahle lento ish kuthi sengihlambuluke enye into ke. Yabo njalo mhlawumbe makuthi kwi weekend uma ngobesho nje ukuthi ngumuntu oyihluphelayo ubuhamba oyiphuzela. So benginento ebengijela ukuyenza ukuthi mhlawumbe ngiyavuka isonto ngino 20 rand kuphela. Ngihambe ngiyonikela no 20 rand ngibuye no 100 yabo. Ngiqhubeke ngiqaqe lethi. Ngalosuku leli ngithi ngifikile hayi bo le oledi. So ngiloke ngibuya ngifika ngifika. Kwagcina kwakheka into ekanjalo enhlizweni ukuthi yazi noma ngagcina sengiyeka kwalento ebengiyenza. Ngayinikela ukuthi sengumuntu othandayo isonto sengihamba ne Bible study here and there yabo. Ngoba ethi yena ukukade kunabukelisa ngalento ngabe mhlawumbe iqale nini into esana nakuqala noma nje into endala kade wena ulokhu umbuka yabo. Ey. Yabona nje ey ukuthi nje ngangilo ngiphose emumva emqondweni wami yabo uyitshethe ukukhohlakala yabo lokuyibeka eceleni uyiziba. Into nje ebisi ibile nje nesikhathi. From nje kuqaleni nje ukuthi sithi nje uqala sikhula nje nama out sesiyeka nje ukudlala odakini sesiqala usibona siphuma samba ngase ngiqala vele lapho ukuthi sengibona ukuthi ish bese nginakho nje ukubheka nje ukubheka ku Facebook ngagcina ngikuthola ngibuka nje izithombe zakho ngena kuona wonke ama account akho amadala namasha azubolile uma wakhe akazalanga wabola amathumbu iy'ngane zanamhlanje hhayi ayisenanhlonipho seyisho abantu abadala uzungibheke ngisho ko-Facebook ufuna ukubona mina nje. Hayi ukhohlakele ngiyalikhwahla namhlanje. Danki ngiyalikhwahla. Awumdalanga kodwa. Hawu ngiyabonga ngane yami. Musa ukuyinyaza awumdala. Angiyinyazi ngane yami ukuthi ngiphethe ibandla. Ukulibona ibandla engiliphethe ngihudula abakhokhela abanganani esontweni. Sebebona nje ngithandana nawe. Asingagxili kakhulu kwabakhokheli ngoba mhlawumbe uyayiphuthisela ubazi benzani bona ngey'khathi zabo. Hayi angiyiphuthiseli ngane yami ngiyangisoze ngayiphuthisela. Hayibo ngane yami. Lento enzima. Uchaza ukuthini kumina? Uchaza ukuthini uthi mina ngiyayiphuthisela? Ngiyiphuthisela ngani? Ngiyiphuthisela ngani? Awusasho nesiZulu uthi. Yey kuthi angikubhaqazi. Ingubo endala idlala iy'ngane. Awucabanga ukuthi bafu uyamdelela umuntu omdala ngoba emngaka? Hayi hayi angimdeleli angimdeleli yena uma uhloniphekile ya kodwa akukona ukumdelela umuntu umuze ngothando awuzile ngobubi umuze ngothando awusona isitha muze kanjalo. Mama ubungakaze mhlawumbe waba nesibonakaliso sokuthi lo mfana uyakunyonyobela? Lutho ngane yami angave ngibe nasibonakaliso ngoba ave ngiyitshela ukuthi le ngane ingacabangela into enzima kanje ukuthi ngathi iyangithanda ngoba incane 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 mina ngiyithathisa kwengane yami bengazi ukuthi yena isibona ukuthi ngayindoda kumina. Angazi ukuthi ingane yami ngicabangelani yini lo ngicabangela yona enzima kangaka ngishiya umyeni wami wangilobola wangishada wangenza yonke into ngizodlala wena waze wamncane ingane yami ayisekho inhlonipho emhlabeni. Mama ngabe lithini lakhe lokugcina bafo uyayizwela umama uthi cha ushaya phansi mama ngonyawo. Ngiyakululeka ngane yami ukuthi kulesi sikhathi samanje akufanele uthande abantu abadala ngoba ngelinye ilanga uzoyithola usekufeni ungalazi ukuthi ubulawa obani ngoba phela nathi ngoba sinabanye ebayeni bethu nje basikhokhelile basilobola. Wena uzokwenza lutho ufuna ngikunese nje ngikuphakele ngikufide ngikwenze yonke into. Ngofuna imali yami noma ufuna imali yebandla ngazi ukuthi ufunani empilweni yami. Bafo ngabe lithini lakho mfowethu nangu mama ekhuluma ey ngazi ukuthi uyashwabula bafo. Hey bafo ngizofasta 40 days and 40 nights ukuze uthi unginikeze ithuba ama oledi kodwa yona yabo le yethu yophelela elawini. Hayi fanele uyothandazelwa ngane yami. Bafo usho ukuthi uzofasta ukuze umthole umama. Hayi ngizowenza nami ngendlela yami. Awu give up bafo. Awuyazi bafo amandla akapheli. Le ngane yazi. Nanokuthi uyazi mase sithe lapha kwama WhatsApp sesisodwa mhlawumbe uzokhuluma esinye Singasekho. isitori esifazane uyamazi ukuthi Iyanyukela unjani. ingane yabo. ithi izongifastela. Yeah. Uzongifastela mina ngothando. Uyalazi wena uthando ukuthi into enjani? Ikona lokho engidinga ukuthi ungifundise kona. Oh Nkosi. Mama ngiyabonga kakhulu ngesikhathi sakho sorry mubona ngoba ngazi ukuthi uyahlambalazeka but ngiyazi ubizwa i-stranger but ke ngiyacela ukuthi useve inhliziyo yakho ube right nje uqhubeke ushumayele uyabona. Ngiyabonga ngane yami, ngizozama ukushumayela ukuthi ngishintshe iy'nhliziyo zalezi y'ngane esey'bolile ezi, sibone ukuthi fanele sibe sithandane nazo zizincane, siyizala, zibone ukuthi thina fanele siphinde sibe, ifuna ukuba uBen 10. Ufuna ukuba uBen 10 wami. Waze wamncane ngane yami. Ngizothi nje kumnyeni wami engiphume ngibiziwe ngithi ngibizele into esile kanti ngibizele amasimba la ungibizele wona. Ngithi into serious engibizelwe yona. Umnyeni wami uzothini waze wangihlambalaza. Ewu mama siyabonga kakhulu useve inhliziyo uqhubeke uthandaze bafo angazi but kushuthi i-update ngizoyithola kodwa nkosi yami, kodwa umama ushaya phansi ngonyawo bafo, izwele wena ngoba umuntu okholwayo umama mfundisi laphana ubaba uphuza kanjani, ingabe kukuphatha kanjani lokho, ungathini ngalokho ukuphawula? Ngane yami, ngoba ngiphawula nje ukuthi ubaba uyaphuza, ngoba ngiye esontweni ngiye ngikhulekela ukuthi ngelinye ilanga ashintshe abe umuntu Angena o-right. khona-ke impela. Ngifuna futhi ene ukuthi Usakuthinta aphendule. nje? Kodwa ngane yami uthini kumina uma uthi usangithinta? Yini ungithintani? Yini le ethintwayo? Uthinta mina? Hayi, yehlisa ulaka. Uyithintwani? Thintwani mekuthini? Ilona lo laka engifuna ukulehlisa. Hayi bongani. Uzokwehlisa ulaka kumina? Ingabe mama ungathini advice kumuntu onobaba ongayi ongayi enkonzweni? Ngithi mina kulabo baba abangayi enkonzweni, angiyacela abantu ukuthi baye kubantu besifazane bababekezelele, umuntu akhuleke, ubaba uzoshintsha ngelinye ilanga aye esontweni aye ukuphuza, abone ukuthi lento endlela oyihambayo iye empumelelweni. Mama siyabonga ukuthi usakwazi ukushaya phansi ngonyawo. Sibonge kakhulu babukeli beHuman Film. La nikhona noma ngabe ukuphi la ukhona, siyanithanda, umncane noma umdala, noma ngabe unjani, oke wasiphoxa ongakaze asiphoxa siyamthanda naye, nosizondayo nongasizondi siyamthanda. Amen. Ya.